Nina bakaSingquma khuluma bakuzumoya abaseyitheni nabasemakhaya umkhwamuti wangisikisilevu usungulo olude lwangithunga impumulo umbombosho omnyama umgabadelo owagabadela inkundla yakwaBulawayo umashikizela shimpi yakhe umvevane likaphunga nomageba umvemvane limabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma inkomo yabuya yodwa kwasoshangane ezinye zofa umdlebe imbuzi kadambuza abayibambe ngendlebe yabekezela ayinjengekamdlaka ngasentshobozeni nayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda isilo sakithi emgungundlovu leso isilo udingane ngethemba basaphila abezulu eliphezulu saphila thina emantungweni nina besilo isaga esithi akukho zinyane lemvubu ladliwa zingwenya kwacweba iziziba nina beqhawe sisho ukuthi eh, uma ngabe ulimaze umuntu noma ubulale umuntu eh ngeke kuthuleke nje kube sengathi akwenzekanga lutho eh phela ke lowo muntu osukumbulele uneyihlobo unabangane futhi unabakwabo eh bazomphindisela eh, wena wezulu eliphezulu angeke kuthuleke eh kube sengathi eh akukho nje okwenzekile eh, wena wezulu eliphezulu wena wesilo imvubu ke isilwane esihlala emanzini sibuye saziwe ukuthi imboma kanti nayo ingwenya nayo ihlala emanzini eh leso saga leso sisuselwa eh esenzweni eh, noma esigamekweni uma ngabe izingwenya ezidle izinyane lemvubu eh nina beqhawe ziyalwa izimvubu eh, zilwe nezingwenya kuze kudungeke amanzi eh, wena wezulu eliphezulu eh, ngakho ke uma ngabe eh ulimaze omunye umuntu noma uma ngabe umbulele eh angeke kuthuleke nje eh kucwebe iziziba kube sengathi eh akwenzekanga lutho wena weqhawe bakhona abakwabo bazomphindiselela bakhona abangani bakhe bazomphindiselela eh, wena wezulu eliphezulu lowo muntu osuke eyisisulu eh, wena wesilo baphile abezulu eliphezulu baphile Abesilo sakithi kwaDukuza igwitsha likaMdlaka ligwegwe lijezi abasini bengoma uklebe ngimbona ukwehla kweyikamancengeza kwathi kweyikaphungashe wanyamalala inkomo yakhala emthonjaneni izwe zonke zayizwa ukulila uteku lwabafazi bakaNomgabi betekula behlezi emlovini bethi ushaka kayikubusa kayikuba nkosi kanti ilapho ayokunethezeka khona isilo sakithi kwaDukuza leso uhlanya olusemehleni amadoda isilo ushaka wena wezulu eliphezulu baphile abesilo baphile abenkosi.